Ngokusho kombiko wesikhashana wabezenhlekelele eKwaZulu-Natal, kucikeleke phansi imizi eyili-173 kwakhahlamezeka abantu abayi-1,211. Ithimba lezenhlekelele selivele livakashele le ndawo kuyokwelekelela umphakathi okhahlamezekile. Le ndawo ingaphansi komasipala wesifunda uMzinyathi. Umasipala uphelekezelwa owaseNdumeni namhlanje bavakashele le ndawo. Azange sikubone unjalo ukuba kusuke itiyele emgaqweni, kusuke indonga zemizi yabantu, amanzi angene agcwale emawindini, emakamelweni, emakhishini, ema-toilet, ifurniture yonke iphele nya, kuphele yonke into endlini yomuntu emzini yabantu. Ujanti wesitimela uqeqebuke uphumele ngaphandle. Kusenjalo umasipala wesifunda uMzinyathi wethule umklamo wamanzi enquthu kuWard 11 ngaphansi kwenkosi yaKwaZulu. Ingaphezulu kwama500 imizi ezozuza kulomklamo wezigidi ezingama48 zamarandi. Manje sesizowanikezela amanzi azosiza abantu imphakathi engaphezulu kwegidi eyinkulungwane 4, imizi engaphezulu kwama500, 559. Impompo ezofakwa izoba yikhulu ehamba ifakwa nje yonke indawo. Umasipala wesifunda uMzinyathi ungaphansi kweso lomlawuli ovela kuhulumeni wesifundazwe.